Poi le AMT, le AMT. Roll up. Yeah, I roll up AMT. Questi sono tutti tempi, ma no boost. Upunto omdala ekhaya. Upunto omdala ekhaya. Mani ngamjaha upunto omdala. Ngizonika yena wethu. Hola pues. Ngiyakhulumisa man. Hey. Lapha ade ngidinga nina Wethuna oza Mthobisi iklase lapho kunesikhiesi lapho ngiphathwa class ngakabe wethuna ayi ngithi umkhulu wakho gogo wakho baba wakho omaluma kabazekho gogo nomkhulu ngizani kusukela abathakathi inkosi yami omabeni nobaba beni bathakathi abathakathi sithathe siyadlo ngidlingezo ka ngidlingezo qaqala ngizovezana enyaweni ekutumzi satshekile umhlola ngidlingezo asatshekile umhlola Juna Obis malahle lapho uzala Oza ngidlingezo Mase ngayibhalansa sangekutumzi lapha enyaweni Ngeke usitsheke kanjani kutumzi le move le film Oza la ngiyalapha kwande khona bayi kwande Oza mphelezela noba Oza mphelezela Ngiyabusobuya manje oza Awoza yini Ngiceka kwathi Ulingisenona lo mphaca lo Ngabaphelele ubaphelele Hambi emsebenzini Hambe namo
emzini yabantu bacocela utshwala tshela mayo ola ayifute awunandoda phela awunalo indoda awunalo unetshwala useko unandoda time two abakuthakulazisi wami azogana nomagane gana nendoda enotshwala lokhulumela utshwala hayi sekhuluma etshwala endoda atshwala awegcine osuku hayi na alinjalo akazi khulumela athesisamoyeka phana ngaqala mntasa mnandise qala inkabi vele siphuze kanti inkabi yangempela alelanga vele siphuze nje singakhulumi lutho kodwa akunantombi ezogana indoda izokhulumela utshwala
Umnandi empilweni kodwa. Ngibanga kuhle. Come on. Usiyazanikwe yakatsala. Kala hamba manje. Urathi. Kuze. Ngihluphekile nje empilweni. Lazitulu la. Ngihluphekile futhi empilweni. Upeswenzani manje? Mabefika ngapha ngakithi Ulas. Konto zimbi. Hayibo. Sikhona thina. Hey. Ungayi. ngithi ngiyamemeza kuseni lapho wehla ngiyabona uyaqalaza la ungikhombisa Atenda mina bengehla uyakuphi wena lengisekhaya mina phakathi ngisagela hayi ngibona ukuthi mawusaphila hayi mawusaphila cha mawusaphila bonga mina bonga Mama on ophuza ana ikala kuyayishaya ngivashe ngeke phela ngithola ngicela kade ngiphuza mina ukumindile uyaphuza ngivashe ngiyibona soqabazi ba ungaphuzi uqabaza Aqabala azaqabazi ba ungaphuzi awufuna ukuphuza awungeke hayi ngoba usithuza utshwala namanzi yini futhi ephuzwa ngokho kuphuzwa yabo phela kodwa nje uqabazi ba ungaphuzi phela angithandi kanjalo njalo angithandi uthi uyabheka uyabona mosu laphana ke ungadosa ngana yabona mncane uyabona yabona mncane manje udlula yena akathona hey ukamba izindlu adlula phakathi khona
bathi nangiyabashutha and yabo ngicasukile yabo njengoba nami ngimbe angirekhodi muntu sengicasukile ifoni yangishutha uzoyishona wena ngabaleka makhehla Kamu begini.